Indlovu. Yeah? Indlovu lezi. Ezo2. Uyazi wathi imida awuyibona lapha. Nanyaza ngezantsi yibona? Yibo gatsheni. Hey, gatsheni aba. Umazi umhlambo yenkoza wablamani buka kanani. Hayi ngeke mfana ulana hayi ngeke. Indlovu wengalandi uyilapha two inyawo lakho ngesondo lesithi. Hey, yini lokho? Lokho kusemalini? Hayi lokho ngeke bafana. Inkomo yasenje. Inkomo yasani? Hey, yeyona phela futhi yazi yona ndoda. Ilese malini? Apa sabun ini Rhino. Rhino. Umdambo terwa ma Rhino. Yakhe. Bathi ashuze. Wo mana shaya itop. Esicwini phakathi indlovu nga. Lapho ngayibona indlovu. Kwakwa. Nawo bonke ngimisa isicwini of itop. Ngeke. Nifuna itop esicwini. Hawu, nazi indlovu sikingi. Hawu, AFP. Yentathu ziyalandela. Yazi abuyibona manje nibuka yazi. Yentathu impela ziyalandela. Ngizosho indlovu la ngiphumi nami la. Mfowethu. Buka indlela ethi kwa. Nasi langa lekwakho. Nanti. Ifake giyeni imoto ukuthi iye phambili. Mase kubalekwa. Uyavela na. Afinayo mfowethu. Iyahamba mfowethu. Iyaphi phambili. Inkatha baba nkatha. Awufani bukani. Iyaphi indlovu? Buka idlebe ngathi ingubo. Iyaphi indlovu? Phambili. Ngifuna ubone ishwapha zendlovu. Isikhotsha mfethu. Asina fruit, uzophosa le fruit vele ndoda. Iyaphi indlovu? Ishwapha zendlovu ufuna ubona futhi thiyo masiyosithela. Zingana. Ingana bro. Ingana. Imoto ungalingi uyifaka egiyeni la yogaxa la. Man. Nakho. Yewe. Yile kuzalo lokho ilibhafalo. Hawu. Man. Akwabe ukuphakama isikhali. Show. Wey. Ngaphuza ku. Hey, yabona kanjani? Yakutalasa. Hayi ngeke ibhafalo leli. Ilena semalini. Lezi muntu mawubona bona mnazi baba. Hayi kunjalo kabi. Wayibona nje bona mnazi baba. Hayi yabona lana i-tracker. I-tracker set. Jaja ipele ngiyajuthe yapi lo. Hayi Hayi ngiyabonga kakhulu. yabo ngiyayibona inkosi. Inkosi wo. Hayi ngiyayibona. Ngiyasabonga mkhaya wami. Hayi kuphile mkhaya.